Intokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kaMuphasoning. Ezokubalekile nje okufanele subscribe, like, become a member, contribute to the channel. Kuyosithokozisa nawe ucontributor ukwenza umehluko empilweni yomunye umuntu noma ukubona i-channel ikhula because of your contribution. Ayanda Chawulana lisawubona mfundisi, ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha uchatha ingane yami? Uchatha suthi yimini lo chatha ingane yakhe ngoba ngiyamuzwa ingaza ukuthi sawubona ngicela ukubuza kusho ukuthini uphupha uchatha ingane yami. Nkosi yami, ngabe ngichatha nini Nkosi yami? Kodwa ke ase maybe bekunguye bechatha ingane yakhe, asisho njalo, or yimina ke because uthi kusho ukuthini uphupha uchatha ingane yami. Uchatha akathi kusho ukuthi uphupha ngichatha ingane yami. So let's say ubechatha ingane yakhe noma ke yabona kanjalo. Number 1, uphupha uchatha uphawu oluhle olusho ukuthi kumele uthole usizo lokuzilapha ubuthi obungaphakathi. Number 2, umphupha uchatha uphawu oluhle olungasho ukuthi unokugula okusegazini okudinga ukukhishwa. 3, futhi umuphupha uchatha uphawu oluhle olungasho ukuthi kumele ulashwe ukugula okungaphakathi kuwe. 4, umuphupha uchatha uphawu oluhle olungabuye lusho ukuthi isidalwa sakho besikusiza ngokukhipha isigulo esingaphakathi kuwe. Ngenzeka khona ukugula okade kuphuma kuwena ngaphakathi ngokulekelelwa isidalwa noma ke uNkulunkulu wakho. Asivale ngokuthi ke uma uphupha uchatha omunye ke lolu uphawu oluhle olusho ukuthi ke lo muntu udinga ukwesekwa noma udinga ukulekelelwa okanye udinga usizo lokulashwa ukuze kuphume noma kukhishwe isigulo esingaphakathi kuyena. Ukuthi in this case njobe ephuphe echatha ingane yakhe, kungenzeka lengane inesigulo esingaphakathi esidinga ukuthi sikhishwe ngendlela yokuthi ichathwe vele, noma ke kunesigulo ekade siphuma ngalesi uma ukuthi kade ichatha ebusuku ihamba isikhulule ichatha ihamba, kungenzeka khona ukugula kade kuphuma automatically ngalesa sikhathi. Siyabonga kakhulu besibheka la udaba lokuchathwa. Siwe